Mbukelo weReal Nqubeko TV sikubingelele sikhona la kwinongoma Big Night Music Festival. Njengamanje sekuqeda qopheka umlando insizwa uMenzi yabizwa kwathiwa Encore Menza ubingelele mfethu Mbukelo sekhaya. Ngibingelela kongekho kodwa bengishilo ngathi ongekho la uyobe kuphi. Uyathandwa nangumfana. Kuthini kuwe ubona abantu lokhu siqalile Menzi akekho umculo kwathiwa akaphinde. Kusho ukuthini lokhu kuwena uma abantu bekufuna usuhamba bethi abantu buya uphinde uqale phansi bangadeli still. Lento bengeke ngayikhuluma ngisho emsakazweni ngolesihlanu mangaphosisi. Ngathi hayi kulezi insuku ngisebenza nabantu. Abantu babethi buya mfana ngizobuya ngiphinde ngenze lokho abakufunayo. Ngibonge nanethuba lokuphiwa engiliphiwe la kwi-Big Night engazuthi lo mcimbi ungakhula iminyaka yonke. Futhi abantu balilandele leli page ngoba lokho okukhulumayo awukhuluma manga ukhuluma iqiniso. Kunezinkundla esesigcina singakhoni ukukhuluma kizo okufanele sikhulume ngoba vele sikhulumayo akufike emphakathini sigcina ngokushutha. Lokho ke mfowethu abantu abakulandele ukhuluma iqiniso. uMenzi njengamanje ngiyezwa kuthiwa hayi akekho umculo besaphindile. KusewuMenzi ngiyajabula kakhulu ngiqhenya nje futhi nanokuthi ngifuna impinda ngoba kusho lokho engikwenza bayakuthanda abantu bengaye futhi abantu ukungisupporta bengiqhathanise nabanye ngomculo singacompete ngalendlela abayithatha ngakhona. Sesivala Menzi ungathini kumthandi womculo wakho ukuyibongela nje support abakunikeza yona every day. Mfowethu angifisi ukubonga ngoba ukubonga kusho kuchaza ukuthi sewanele anganeli. Ngicela baqhubeke abantu basupport uMenzi futhi kube kuyenzeka nje ngabe lezi inyanga support uMenzi yedwa ngoba vele kulezi insukwana ayubhokile mfowethu abese sithi makuphindeke kuba yithuba lomunye esitalele omunye angikusho lokho ngomhawu cha. Ngamanye amagama ngiyayipikela ngoba phela kusemidlalweni lana umculo wamaskandi lo siyadlala ngazo zonke indlela engathi abantu ke bengaqhubeka bangeseke balandele uMenzi music indawo zonke aqhubeka futhi bamqashe uMenzi. Menzi mfowethu asifisela inhlanhla ku2025 sithemba ukuthi useziko manje uyapheka umculo omusha ka2025 esizokwazi uthokozela. Angifuni ukuqamba amanga ongakazi ngomakati isiginci sami esikhulu uzoza kulonyaka uyakhuluma umakati. Menzi mfowethu siyabonga kakhulu ukuthi ufike kwi-Big Night Music Festival. Ngiyajabula kakhulu mfowethu engazuthi ngingabaphatha kahle nabantu kungaxabana abantu bengashayana abantu bengaphosa amabhodlela abaqhubeke basaphote umcimbi. Bekuyona-ke insizwa uMenzi Mabizela ebekade sikhuluma nayo iyadlula-ke insizwa nisupport zonke indawo nidlale nomculo wakhe online bakithi ningasendelani nge-Bluetooth. Siyayivala la sobuye sibuye ngokuzayo. Ake siye mabele.